izwi lakhe encane nalo izwi likhulu. Amen bazalwane. Amen. Gama lami anda madoda ngawamsweli ekhaya kithi kuseMatuba. Bukeka sengathi impi iyasehlula. Amen. Kubukeka sengathi impi yezingozi zomgwaqo iyasehlula. Lokho ngikusho ngoba uma mina ngehlulekile ukuthi ngosuku lesigameko ngibe khona esigamekweni noma ngosuku lesibili noma ngosuku lesithathu ngiye esigamekweni ukusuka esigamekweni ngingakwazi futhi ukuze ekhaya. Amen. Kodwa ngibe ngokapteni wempi lokho sesikucakisela ngisobala ukuthi impi sehlule. Mhlawumbe umuntu akazongizwa kahle ngithi mina kubukeka sengathi impi yezingozi zomgwaqo iyasehlula. Lokho ngikususela kimi uma ngingakwazanga ukufika endaweni yesigameko sekuvele umuga isiga angangakwazi mhlawumbe ngosuku lesibili noma lwesithathu ngikwazi ukuzofika ekhaya sihlanganisa amehlo nefamily kusekusho ukuthi impi iyasehlula. Ukwazi ukuthi ukapteni elinye isosha lakho lisale empini ungakwazi ukubheka. Angikwazi ngifika endaweni yesigameko salengane. Angifuni ukwenza excuse ukwenza ukukhuluma kodwa ugcwalisa ngokusobala ukuthi impi iyasehlula. Nakhona ukufika la ekhaya ngifika ngoba ubhuti omdala ufona ebusuku. Wemse udumo wathi ngicela ngiyakwazi ukuthi vele Mtuba ukhathele kodwa ngifisa singakwenzanga konke befana sikwenza kodwa ngifisa ukuthi uye khona. Into evele yasinya yasicindezela uhambe enye ingane engaka leyangane ilizoba na 5 mhlambe kuphela kwenyanga bina 4 ingane yakwamkhasibe nayo ibuye esikoleni ifunda ngazo grade 1 ukuthi ingane ishayiswe kanjani imoto eyigibele udaba lwamaphoyisa lokho. Amen. Kodwa udaba luthi mangifonela kusebusuku kuthiwa phuthuma eMtuba sekwenzeke umuka ingane ishayiswe imoto ebigibele yayishayisa yonke yini ukushayisa konke ngazi ukuthi ngoba inzwa bethikile ngikhuluma bengingekho nami ngizwa istatement esenza ukuthi ngingakwazi ukuzovela kulomndeni ngibambeke amandla ngigcine ngiwafake ngale ngingabe ngisakwazi ukuzwa kahle udaba lala ekhaya. Imoto kuthiwa ireversing yashayisa ingane ngesondo lokuqala aphinda ishayisa ngesondo lesibili ukuthi ishayise yonke. Nakho-ke okudonsa amehlo kakhulu lokugwaza inhliziyo kakhulu ukuthi yes ingane yakhe sishonile phela sekulungile. Kodwa ithi inkulumo udriver wemoto ukuthi ungakanani angazi akaze mbona kodwa ungena kwicategory yobani yomalu uthatha ingane uthiwa bengekho ukuthi sishonile umuntu osho uyayithatha udriver uyifaka emotweni lesha isingane kunezingane lezi ezinye ke uyodeliver ingane nayo lengane eshonile aqede kusho kanjalo istatement esengisizwayo mase eqedile ukudeliver ingane athathe ingane ke aye kubo kwemoto seyotshena kumnikazi wemoto kusho ukuthi ke umnikazi uthi yesi ngidala umonakalo umonakalo sengishayisa ingane yabantu ngemoto ngabe yashona nansi emotweni awu kwake kwenzeka lokho bese kuba ikhathi besuka kubo kwemoto beya kuphi beya kubo kwengane ingane befike beyikhiphe ekhulume ukuthi sekwenze umonakalo bayithatha ingane ibekwe lapha evrani phansi ingane enjalo uze uthi ugogo wengane ayisambozwe nangathawula inje ngoba kadinja
statement sami sithe impi isiyasehlula uma sekunomndeni esingakwazi ukuvizitha uma kunesimo esinje, ngoba the least we can do masiyenzekile ingozi ukuzohlanganisa amehlo nomndeni bese kusithi emndenini hlalani kanje sibuke ukuthi singabamba kuphi. Mina ke ngingasakhulumeli uMC othe ngicela ngiphuthumela kusuke ukuthi mase sifika sisobheka ukuthi kuphi la singabamba khona, bese kuthi kubhlungu kanjalo bese sithi noma ngabe ninawo amandla bese sithi ayihlalane emndeni thina njengabantu base-Afrika sizothwala wonke umngcwabo sikwazi ukuthwala futhi uyathwaleka. Amen. The least you can do abanye mabesemanzini ufika ubatshela ukuthi hlalani kanjalo ningenzi lutho, imali yesinana noma ninayo imali hlalani kanjalo bese bayithina esigijimayo sigijima awubo elokhu ethi mina ngifuna ukuthi emngcwabeni engane yami mina ngifuna ukuthi hayi ukuthi ingane yakhe ayingcwabe kahle ngendlela yakhe kodwa uthi ukuthi uzoba lekhaya. Uma ukuthi thina besifikile mina bengifikile ngesikhathi besizothi hlala phansi dadewethu nogogo nomama nomalume sigijime ngoba lento eyawonke umuntu ubhande emtshele kwayo idinga ukuthi manje mina uNkulunkulu sangiphika ukuthi angibe ukapteni ngikwazi ukubona kwazi ukulalela ngime la ngimemeze ngithi sekuvela umuka kwamasho asiphuthumeni sekhona abantu base-Afrika sengibabonile uma ubuka inkundla zokuxhumana ngendlela esisebenzisa ngayo. Mina angisebenzisi ukuthi benefit mina ukuthi sibenefite sonke, ukuthi umuntu mayesevelele umuka sibambe bese siyabamba siphinde sibambisise into yomuntu othi ngabe nje ngiyajabula ukubuhleli kanje uthi naze nawenza kahle umncamo engane yami. Manje nami ngingomunye ofila defeated, ngi-weak, ngizizwa ngi-useless ukuthi sihlulwe yini ukuzombambisa, sihluleke ukuvika ingozi u1 lo kumsebenzi wethu. Umsebenzi wami ukuthi ingozi ivika kahle, ehlangene nobani namaphoyisa, ehlangene nobani no-MEC, ehlangene nobani nomphakathi, ehlangene nobani nabashayeli. Kumsebenzi wethu ngoba lengane siyifeyilile, lo mndeni siwufeyilile ngoba sikwazanga ukuvika ingozi. Usiyaphinda futhi ungasakwazanga ukuvika ingozi awusakwazi ukufika nje uzothi hawu akwehlangana nehlile. Ilokho ngithe istatement sami sithi kubukeka sengathi impi yezingozi zomgwaqo hayi siyasehlula, sikwazi ukuthi singaluza izingane ezincane kanje ngeensuku ezilandelanayo. Kuthe sisabambeke kanjalo ngoba ifikile lengozi yala ekhaya yafika ebusuku ngathi ngayibuka ngani noma bengilele noma bengingalele, ngayibuka ngathi ngizobuye ngiye-attend, akaze ngimfonele lo muntu okade enginikeze ngo-WhatsApp ngikhohle ukukhohlwa. Kwabe kwafika embumbulu kushona abantu abawu3 emndenini owodwa. Nayo ngize ngayikhumbula ebusuku izolo kwayikhathi ngikhuluma nondaba ezinhle sibe ukuthi hey ake nambe niyobheka lapha nalapha nangikwazanga ukuya ngoba ngiyafika ngisuka eMtuba ebusuku. Ngizama ukuthi bazalwane le mpilo eyethu sonke, i-road safety into ya wonke umuntu okhona phansi komthunzi welanga. Ake sifundeni ukusebenzisa inkundla zokuxhumana, siyisebenzisela ukuthi sikwazi ukuphepha. Makunento oyibonayo oyisolayo sikhona isho nathi sizodlulisela kwabasiphethe ukuthi hayibo asifake namehlo lapha. Izingane siyazifeyila, izingane zethu mazilimala kade sithi size esikoleni ziyothola imfundo engcono kodwa uthola ukuthi ingane izofa ngesandla somuntu omdala. Le ngane le ayilele la ngenxa yenye ingane okuthiwa ibingazi. Umuntu ongena steeringini uyazi ukuthi point A to point B kufanele ngiphephe ngami singane zesikoleni, ufuna ngiqikelele ukuthi lezi ingane ziphephile. Awukwazi ukuthi wena uzothi intambama uma ubuya ngoba phela kunjengokwela usinkomo ubaba wakho usekunikeza amandla ukuthi thatha lo mhlambo wenkomo ziyedlelweni zibuye izosengwa kuphilwe ngazo lezi ingane kusasa lethu. Kodwa masingakwazi ukuyivikela angazi ukuthi sifuna ukuthini. Egameni ke kaMC uDuma ngizomxolisela naye nami ngizoyixolisela emndenini ukungakwazi nje ukuthi mina ngikwazi uba yena mayixakekile la suyaxakeke khona uzongithumela ethi letha ngicela ukuphuthume uyongibhekela indane ethize. Asikwazanga sistresheke kakhulu, akuyona excuse kodwa sekukutshela ukuthi le ngozi kube besingalandelana eduze ngabe sikwazile. Kusho ukuthi ke ikhona into esingayenzile. Ngiyacela abafowethu nodadewethu, ngiyacela ngiyanxusa
ukuthi ake senze umgwaqo ube yindawo ephephile ukuthi usuke ekhaya uye emsebenzini, usuke ekhaya uye esikoleni, ingane zibuye ziphephile. Lokho singakwenza akuwona umlingo ukusuka nje eThopeni ububuye akusiyo umlingo. Udedengu babantu okusibeka la sikhona ngoba ukhona oyedwa ingozi ineminxa emithathu. So kuyimoto mhlambe ngeke esimweni kuzoba umshayeli onezinto zakhe angeke bese kuba umgwaqo. Mhla kuthiwa umgwaqo ongenziwe kahle okuyiwona osake kulenkingi kufuna siqonde ngqo kumnumzana uDuma sithi ndoda yabona umgwaqo wakho ukuthi usenzelani. Nansi ingozi ngenxa yomgwaqo. Kodwa asikwazi ukuthi imoto ngoba ilungiswa umuntu nomuntu oshayela imoto bawu2 bekufanele ukuthi beqinisekise ukuthi izingane zethu ziseyingqoleni eziphephile ngaso sonke isikhathi. Yilawa amagama siyaxoxa kakhulu dadewethu kwi department nakimi uqobo niyazehlisa kuningi ukuthi asikwazanga ukuthi sizohlanganisa nje amehlo sibonane kahle kubhlungu konja kube sihamba ndawonye ngoba ade ngikhuluma lapha endle ukuthi nalama delays ukube besifike abengesuba khona ngoba besizokwazi ukubuka ukuthi okay siyazi emndenini basuke bexakekile badinga abantu abasoba bazofika ukuthi okay senenzele ukuthi hayi asikakwenzi asenzeni ukuthi makuthiwa kuyashoda emalini senzeni liphi ibhakede thatha ibhakede sifake lapha elalokho ibhakede elalokho akulona lokulinda akwenziwa proposal akubhalwa lutho uyakwazi ukubuka ukuthi okay lapha nasibambe lapha sithathe le mali sitshene usibani ba ukuthi sibani bani awufaka imali lapha sifuna ukulungisa ukuthi I thank you. Kodwa isikhalo sami ngoba ngithe kufanele ngibone umphathi omnyanga ngembona isikhalo sami sisodwa nikhiphile lezi ikwema rank naba subsidizer labantu abaneza amakwantana semi kwe zilayisha ingane ngisho lutho kuzona sibonga abakubo mhlambe noNkulunkulu wakhe besimfuna thina ngokwelo kwishi ku drive usizi lo yingele emaphoyisweni besimfuna ngokwelo kwishi thina ngwano basi ngiyazi uhlalaphi ngiyazi udriver wayena uma uthani imbophi sizokwenza thina ngokwelo kwisho imtshela njalo noSibili asikwazi singalahlelwa yingane ngeyikwe ningasho lutho ni department asizenzeleke thina khona nizozo angifuna ungena kulezi ezinye ke angezona vele ezokulayisha abantu iyikwelezi nikhiphile rank zaphela erank ayisetshenziswa kangcono khona ikhona imvoni kodwa nabo ngiyabafuna asikwazi ngalahlekelwa kungene thina emaphaketheni kube kuhle nje kubona business as usual ngiyafuna baba uMsweli sike siyohlala nabo lapha ya ba route uline waseMoria ba route ngenhlanhla laba abanye oTaxi Association Santaco ngiyakwazi ukuxoxa nabathi iman Moria iphila kwawo umhlaba nje musuqedile ukusensa imoto yakho ngalendlela ufuna isensa ngama itekisi uyifaka lapha ya bese uthatha umfana okuhlaza so driver umphakathi bakhohlwe into eyodwa kuphela kweminye imizi khona insizwa Wanje ngisho nje ubasi uhlala eMan Royal usa driver ka taxi unazo izifuthe ezinye imoto ukuthi ayihluphe nje kodwa ke cela ukunikeza lelo thuba nje ukuthi ngoba la uzovela enkantolo bese uNP amnikeza ibail aphinda asuke eMan Moria aye Pine Town ayothola futhi umunye umsebenzi adrive aphinda kulala abanye abantu inkinga esibhekene nayo le udrive uyalimaze ngala abuya qashwe ngala ngakho ukuthi ayiphelile lawe baba uMsweli fanele bekhona sihlala khona
ngikhona enhlakeni zomphakathi ingakho ngisho into ngoba ngiyayi-understand and ngizoyisukumela futhi ilokho nje ukuthi silahle lo mshana ngenxa ye-carelessness bese kuba abantu ey'nkundleni zokuxhumana noma singeke ukucontrole uma ungazi uzothini thula because amanye ama-comment awehli kahle. That unfortunately ngesikhathi ukhomenta uyabonakala phela thuba sizobonana phela but angithunyiwe lokho kodwa ngithi angibhodle nje ngoba nami ngizalwa khona la kwaMashu uma fanele sikhombisana ayisokhombisana engithunywe khona ukuthi sizocela kumndeni wakamningathi transport iyona ehleliwe nomndeni wakathusi yona mndeni phela esohamba nayo ngoba siyangala emgabane bese ukuthi abazosiphelezela bazosala khona la egcekeni bekhona balungiselwa khona ilokho bengithunywe khona ukuthi nje bamningathi cha sikhona imoto then abakathusi khona imoto bese ukuthi ihloko nabangani bazophelela la bakhona okokwehlisa abahlelelwe khona ilokho ngiyayibonga ngemphatho hle. Ile le moto emgaqweni emva kwenkululeko umqondo wethu ngathi reversing uzongifakazela sihamba ngemoto emgaqweni uyayibona mina phazamisene kancane sabebaleni lokho sifana siyacela abantu benkosi ake sibuyise umqondo paradigm shift ake ayisilande mina noma kwenzekeni uma sikhulumile ngomlomo mangiphakamisa isandla uyabona ukuthi ngilenzi lephutha akekho umuntu lesophoto is perfect lesophoto infallible namanje uma benza ingozi masibambisana uma bephuma babomthwele ephuma amaphoyisa asuke ezokwenza ukuthi isimo sempilo yethu ibe ngcono. Hayi le ndaba yokujijelana ngamazwi nezigaba ikakhulukazi mobheka i-rate yabantu abahambayo la thina why kuyithi ngoba thina sikubeka la quarantine uquarantine wethu akasizi ngoba kuhamba ingane zethu nje hayi ukuthi umuntu othathele imoto wayifaka emgaqweni akayibona ukuthi ayikho road rate kuyibolela kodwa ngokuthi uthi ngiyazama uzaba kanjani ngento engahamba ngento engafanele ngabe yahamba amaqiniso yabona is high time ukuthi sibuye eqinisweni ukuthi iminwe icombative ngoba noma angiboni ukuthi examine kwakhe emakulahleke imphefumulo left and right kusa angiboni futhi ukuthi uma ngabe isihambile imoto yaza fika la ngizothi expire khona bese afuna ukuthi ilule period yakhe nathi ngapha ake silekelelane nephathimandla zethu kube khona ubungcono abukho ubungcono nje ngoba amakhandida aqinile inkomba ongayazi uphelele lapha zi laughing stock all over the world ngoba thina sikwazi ukuthi senze into sibe ithina into eyaphambili sivumelana. Amen. So lo sakhombana besicela ke kwehle imoya yebo sethu senzekile intando kaNkulunkulu njengoba ngimlana nje angazi njengoba ngimnambe mhlawumbe ngiyofika enkosi futhi uma ngabe ngingafika ukwenzekini uNkulunkulu ubekile leso sikhathi ayasha ama remote angazi ukuthi ngiyofela ningi kanjani ake sibuyeni sibe nabantu. Amen. Besicela nje ake sibuyeni sibe nabantu ayenzeka amaphutha left and right kodwa ake kube khona ucabanga or wrong ababili bamenzo right. Ngiyabonga.